Yeah, that's a problem. Ingakho ngangisi ngithini. Wena ucabanga abantu abawu3 abami kanje abaxoxayo. Kanti no. Oyedwa wayemile kule2. Kukhona i2. Angazi ukushumayela kanjani la ekhaya kodwa ngibele phezulu ngithi oyedwa la wayemile lo wena ingube elitobezelayo futhi uyena onothisekayo ukuthi ubegqokwe inkazumulo le2 enye bengekhona nje ubuma beqoqa icolic necolic kodwa bebonakala lo esibuke na indaba umaster wale2 noma bekhuluma naye kuyabonakala ukuthi bakhuluma kunomdalo niyayiphika nto yonto uMoses ubengeke akhuluma noJesu sengathi ukhuluma noColic wakhe uEliya bengeke akhuluma noJesu sengathi ukhuluma noColic yakhe kodwa kuyabonakala khona oyibhawile ukhona omileyo bathatha amanothi laba bathi ngibona uMoses embhawela ngibona noEliya embhawela wathi umthetho uyembhawela wathi nabaprofeti uyembhawela kanti ubani esikhuphuke la Bible Pedro oh lithi Bible then Peter uphatha kaphushwanga la lithi then Peter answered mayibona leya 2 then Peter answered and said to Jesus, Lord, it's good for us to be here. Uthi kuhle uthi sila. Why said if you wish uthi let us make here 3 tabernacles. Uthi asikhanda amathabakela amathathu. Lithi elokuqala lakho. Uthi lesibili izoba yithabakela kaMoses. Usuyabona ukuthi lento yayikade influence yayinkulu kangakanani. Wathi lesithathu ithabakela izoba yithabakela lika Elijah. Should let us build 3 tabernacles here. Asikhanda namathabakela amathathu. Should kuzoba nethabakela lakho in the very same mountain. Lithi kube ngizofuma ngabe la ekhaya. Kube nethabakela kaMoses in the very same mountain. Wathi kuya yona le ntaba kuzoba nethabakela kaMoses. So kuzoba namathabakela amathathu. Wathi ngivumela Nkosi ngikhande. Anilizwanga shothi iBhayibheli. Mina bengizwile lifunde. Lithi wathi engakaqedi. Sengiyahamba ke manje. Lithi wathi esakhuluma. Shothi akalindwanga lento wayiqeda kwathiwa khehla. Usuyageja khehla. Mana ngiyabona lesi sambulo okade usubonile ezantsi. Le yanto kade ngithi imbulo ubaba usuya off ramp. Khehla. Lithi iBhayibheli why akaqedanga ukukhuluma. Kwabonakala yabona lento into eshala abantu i1. Lithi iBhayibheli wathi akaqedi ukukhuluma. Inkazimulo kaNkulunkulu yayisibasibekela ifu labasibekela. Kuyabonakala bekhuluma inyama la. Kuyabonakala bekhuluma umuntu la o-excited ukubona uMoses o-excited ukubona uElijah. Kwathiwa khehla asukwazi ukumisa amathabakela amathathu. Kufanele qale manje ithabakela kaMoses lavalwa. Ithabakela kabaprofeti kaEliya livaliwe. Nizomosha manezala. Ngilandela unwenzo represent ibahla nizomosha. Nizowehlala nizoshumayela amathabakela amathathu. Nizobafunza uMoses abantu niphinde nibafunza uElijah. Mase niphinde nibafunza mina. Lalela, I'm greater than Elijah. I'm greater than Moses. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Say Jesus alone. Then the Bible says, I'm praying. Then the Bible, then the Bible says, but if you like kitchen, wangalindwa waqeda. Uthe sathi amanje sakho amathabakela amathathu baba mawuthanda eloqala kuzoba ngelakho. Awayithetha uNkulunkulu wathi uJesu uma ume lapho is correct. What no? Bengishithi elesibili libe lika Moses. What? What elikathathu libe ngelika Elijah. What? Man, do you mean khehla in the very same mountain? On the very same mountain. Shuthi umuntu meza kule ntaba kufanele eze kwi3. Somebody say Jesus alone. I'm so shumalela like namhlanje ngihamba. Somebody say Jesus alone.
ushuthi masiya inkonzweni siya emathabanakele amathathu uma siso njengoba size la kube ukuthi size kuyi-3 size kuMoses size ku-Elijah. Listen, equally. By the way, do you know that at the tabernacle, Petro, you know, the place of worship, where the holy of holies, like in the way when you call, we show in the way the outer court, the inner court, the holy of holies, we should almost the Susobane. Almost the tabernacle like walikhanda loba bufuna ukulivuza usho le tabernacle alikhipha uIsrael ehlane behamba belimisa ngama tents endleleni uthi akubuyiswe lona shothi you mean akukhonza kanje akushiswe akuhlatshwe imbuzi shothi abaphile nangeenkunzi uqonda ukuthi abasindiswe igazi leinkunzi ngoba elika Moses belisindisa ngegazi leinkunzi nelezimbuzi. Angilwi ngiyashumayela ngingazwakala ukuthi ngiyala naye so ngishumayela mangikhuluma kanje niyamblame uPetro niyamsola bukani hey lento eyifuna ukubamba uPetro lapha cishe yababamba abanye la bebona khontele emhlatshe igazi lika Jesu alanele sangathi ngaphinde silekelele ngasingithuleleni ngiyashumayela sangathi singalekelela sangathi ngaphinde kube khona elinye igazi elichithekayo ngasatheli ithabanekele lika Kristu singalisekela ngelika Moses siphinde sisekele ngelika Elijah ngala so sangathi ngakhona into esifakayo ezinye sangathi uKristu akanene kade bembone ekhazimula phambi kwabo kade bembone eshintsha yedwa mhla ishintsha ubuso wayeyedwa mhla ishintsha ingubo phambi kwakhe ubeyedwa mayisevela evela nale 3 akaze bayibone ikhazimula uthi uPetro asilikhande kodwa noma bengakhazimulanga silikhande uthi asilikhande noma engakhazimulanga uthi inkazimulo yakhe asiyibonanga kodwa asilikhande khona ngase kwenzeke leli thabaneleke lidle kithi ngase lidla amandla ethu kodwa silikhande lona khona angazi nami ukuthi konje ama silikhanda sothi siboneni kulo ngoba lo elika Kristu silibonile uqale wakhazimula yedwa bambake uzakuthandaza lithi iBhayibheli sho sengibonisa ngengisanyaza sakho lithi iBhayibheli immediately engakaqedi ukukhuluma inkazimulo yashesha yawubamboza lithi iBhayibheli kwase bebona ukukhanya inkazimulo ekhanyayo yehlela phezulu kwabo. Listen, uPetro unqanyule sakhuluma wayesenqanyulwa yizwi elivela ezulwini ngoba enye into yosolvela le yonke lento yizwi. Angani noma ngishumayela kubazana ba right ngithi umuntu osilamulela kuyo yonke lento yizwi ukube bengizokhuluma la ekhaya bengathi hey mangehla inganekwane einkonzweni kumiswa ngoba hey bafowethu sifa ngalesikhathi ukunqamukizwa lithi iBhayibheli kwathi esakhuluma ifulehla lithi iBhayibheli kwaveliswa elalivela ezulwini. Lelizwi lithi lo usho uPetro kade eqeda ukuthi akukhandwe 3 noma ngizoshumayela lapha la ekhaya fanele ngithole indawo uthi lo usho kade kuvele bebathathu ethi noPetro wathi akhanda amathabakala amathathu wathi lalelani ke akwasilalela bathina basezulwini bathe basezulwini lo uyindodana yami lo
lo uyindodana yami ethandekayo. Lo. What about Peter? What about Moses? What about Elijah? I know. Ngithi mina lo. Abanye abantu abazi ukuthi waye uJesu sihlanya ngaye kanje, simkhonza nokuthi is crazy. Singezwa lutho ngomunye. Ingoba izulu lifakazile ngezwi lakhe. Let the law. Kwashiwe ezulwini kwathi uyindodana yami ethandekayo. But lo athiwa lo indodana yami ethandekayo. Lalela ke kukhulunywa, by the way, bawu 3. Kwathiwa lo uyindodana yami ethandekayo. Kukhulunywa noPetro, noJohn kanye noJames. Kwathiwa lo kwenzela ukuthi manje nehlala njengeinsika. Ngicela ningasho enye message. Ngoba into engasibulala ibandla. It was very strategic. Ukuthi inkosi ilande ama-pillars. Misi message itshalwa kuma-pillars. Ngoba abantu abazoma epulpit nabo. Kwathiwa lalani madoda siyacelana manje ahlala ehlani nazi lo. Angazi ngakhonza noba. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela noma kuthiwa uNkulunkulu sesenzela umuso wami ngakanani, singafaki umuntu omunye ngoba akekho omunye esinikezwe yena entabeni yenkazimulo. Kwathiwa lo. Manje sibona sisho uJesu kuphela nje, abashokeka abanye. Abashokeka abanye. Lalelani bafowethu, sisho kanje simbonile uMoses. Futhi sinezinto esingakwazi ukuyikhotha naye. Siyakhumbula ukuthi wasetshenziswa uNkulunkulu ephethe induku ulwandle lavuleka. Sinazi izinto esifakaza ngaye. Sisho kanje nje noEliya esandleni. Naye sinayo into esibonile. Siyamkhumbula entabeni yaseKhameli. Kwehla umlilo, uNkulunkulu ediliza umlilo ngaye. Kodwa inkinga aka-approvangwa izulu kube simshumayele. Kuthiwe asikhulume ngalo. Somebody say Jesus alone. Jesus alone. Lithi iBhayibheli kwathiwa lo uyindodana yami ethandekayo. Khonto engayinakanga kwathiwa muzweni. Leli igama elithi muzweni lisho ukuthi thathani imessage yakhe. Shothi valani indlebe. Ngokunye. Uma ngesiye oshilo akusikho. Ngiyashumayela la ekhaya yazi. Uma ingenaye lo. Noma kuthiwa yini, ngisho ukuthi uyihle kanjani uma ingenaye. Ngisho ukuthi uyinkulu kangakanani uma ingenaye lo. Ngisho bethiwa ibiza kanjani uma ingenaye lo. Ngisho bethiwa inkulu incane kangakanani uma ingenaye. Ngoba nango approve ukuthi uyindodana kaNkulunkulu wasethiwa muzweni. Lithi iBhayibheli immediately besho njalo, eqeda ukusho njalo la sesithandaza khona. Lithi maliqeda izwi ukukhuluma besaba kakhulu kulungene sokubona lokho. Mesethi iBhayibheli uJesu wabathinta wathi ningesabi, sesibona lokho. Lithi mabevusa amehlo. Kodwa lelisonto. Lithi mabeqeda nje ukuphakamisa amehlo. Mabevusa amehlo. Ababonanga umuntu omunye. Ngizothandazela lokho namhlanje. Mabeqeda nje manje wami, mabethi bavusa amehlo. Ababonanga umuntu omunye. Babona uJesu kuphela. Kusho ukuthi uma sesimtholile uJesu, uma sesifikile kuyena, asekho isidingo sokuthi sihambe siyofuna umthetho sowufune kuMoses. Wathi ngikhulumisa kumuntu omdala. Umuntu omdala okhuluma kanje. Ngikhulumisa kumuntu omdala. Umthetho uJesu akawuchithanga, kodwa wawufulfill. Wawufulfill. Ifulfillment ukuthi le yanto beniza umthetho ukhuluma ngayo. Shuthi uma ufika kuKristu
enkathi ebona uMoses wathatha umthetho wala. Enkathi kubuza umprofeti uElijah wathatha abaprofeti wabafana. Kusho ukuthi uma sifika kuKristu, ngizonishumayeza khulekani. Uma sifika kuKristu, lengxenye yethu eyayidlala umthetho, akuseke isidingo size siyobulala imbuzi, akuseke isidingo ukuthi siyogcina amasabatha. Ngoba leyanto ebeyenziwa yisabatha, mhla sifika kuKristu sifike siyithole. Leyanto ebeyenziwa izimpunzi neinkunzi nezimvu neinkukhu negazi lenkukhu negazi lezimvu, leyanto eyayikade uthi uma iqeda umuntu uchitheka igazi yenzeka, masifika kuKristu siyayithola. Kusho ukuthi umthetho wafika kuya kuKristu, abaprofeti babuya kuKristu. Uma ufika kuye ufike kupheleleni. Wavuka uJesu kuphela. Somebody say uJesu kuphela. Ashoni kanye kanye sithi uJesu kuphela. Mabevusa amehlo kwasekusela uKristu yena yedwa. Pray. uNkulunkulu alekelele bandla. Uma bevusa amehlo lithi iBhayibheli bayaphakama sekuJesu kuphela. I'm praying for this. Inkosi isilekelele. Sangathi uJesu engakhazimula ebandleni noma sithi sivusa amakhanda. uJesu kuphela. Uma bemgqula uPetro usalicabangani ithabaleka likaMoses? Uthi uPetro uphi? But my eyes can see Jesus alone. Mabebuza uElijah, ngami to say bembuza ngoElijah uthi yini ngethabanika likaElijah? Uthi no, angiphiki. He was a great man of God. Kodwa iproblem yami my eyes see Jesus alone. But uthini ngabaprofeti? Uthini ngoba angibaphiki? Inkosi ibasebenzisile. Ukuthi challenge yami manje. Before manginyuka it's true ukuthi ngingabona 3. Kodwa khona into engembathile. Emva kwahlakalo yankazimulo ifike yaflash abanye kwasala uJesu vele. Mangehla la yipi message? Kodwa ngithule yazi bafethu. Basethi okay phila bambala yiphi umyalezo mawehla kule ntaba oyofika ushumayele ezansi. Uthi iyodwa ngizozofeka ngishumayele ezansi. Uthi uke waba khona uElijah angiphike. Uke waba khona uMoses angiphike. Kodwa njengamanje uJesu kuphela. Uma fika kwi9 bathi bafowethu uma uthi uJesu ningalokothi nitshele umuntu uthi mina uKristu, ningalokothi nitshele umuntu nangomboneni ubonile uthi ningilinde ngisengivuke kwabafika. After resurrection sengishiyeni nina nebandla noba sihamba seniyoqaqa le yanto enayibona ukuthi bafowethu ningezwe abantu bekhuluma entabeni kwafizwe lafakazela le ndoda. Yaqala endlini lento, yaqala nakwabanye lento endlini ukuthi uJesu yedwa. ngoJesu lento. ngoJesu lento. Leli iBhayibheli bavusa amehlo badiscover ukuthi uJesu yedwa asebenzele naye. Kusho ukuthi asawudinga umthetho usuza ngoMoses. Ngoba kuKristu sofumanile. Angathi noma nanikhona namaRoma 8 mhla ekhuluma. Mhlambe nani lovile esontweni mhla ishumayela lo wayishumayela ngamaRoma 8 ukuthi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Nanikhona enkozweni. Namuzwa ameqhubeka kodwa noma nagcina nisala la kuphela. Uthi isizathu yini? Uthi ngokuba umthetho wokuphila. Ngokuba umoya wokuphila. Ngokuba umthetho ngokuba umthetho kamoya umthetho kamoya wokuphila athi ungikhululile emthethweni wesono nokufa. The law of the spirit of life, umthetho kamoya wokuphila. Kusho ukuthi masifika kuKristu sayithela emthethweni lalela kodwa kamoya wokuphila onamandla ukusikhulula esonweni
Uphinde usikhulule nasekufeni futhi. Ngoba ungasafani nokaMoses umthetho. OkaMoses wona ubuthi uma usuwonile owenze lokho animkhande ngamathi. Niyamkhumbula usisi ukuthi wathathwa ahamba nethabanekeli kaMoses ngoba ithabanekeli kaMose belingabe libaqedile abantu. Usisi uyabanjwa uyaphinga lithi iBhayibheli bamdonsa. Laba abantu babemdonsa bephethe umthetho ngesandla bekhotha imbhalo. Lalela babekhotha imbhalo bamisa phambi kaJesu bathi umthetho kaMoses uthe owenza lwesisono umelwe ukukhandwa ngamatshe aze afe. Basebethi wena uthino wakho umthetho ngabantu abanjwa nje. uJesu wathi owami umthetho uqala kanje uma uqala wathi abangenasi isono phakathi kwenu ngiyacela ukuba kube yibona abazomkhanda ngamatshe qala. Lithi iBhayibheli bamemike ngendlela ye-order abadala abancane abantu bayahleleka abantu ngisho bayokwenza into wrong. Lithi indlela babemi ngayo. Uma singahleleki thina ngabe siyakhanga. Yabona umuntu mayakwenza into wrong uyahleleka. Indlela yokuma kwabo kwakusukela kwabadala bemi ngoline so bazobophumana ngeage. Wawungami ID ungayiproduce. Wofu produce ID to amana la ngeID yakho to produce enye mana la lalela kuyobula umuntu ngomthetho. Lithi iBhayibheli wathi uJesu no ongenaso isono akambulale akamkhandi qale ngamatshe. Ithi iBhayibheli kwasukela komdala it was so disgracing. By the way uJesu is so diplomatic ngoba izono zabo wayizazi zonke kodwa wahlonipha ukuthi kwakhona abadala nabancane. Angimazi lo wayiphuma nomfana wakhe kodwa sihambe mfana wami siyo uyobona ukuthi umuntu wenziwa kanjani nje. uJesu wafika wakhanyisa izono zabo zonke so and uJesu wabahlonipha. Onisase ngisho umayezela abaprofeti ngisho umoya embulile sibahloniphe. Ngoba uJesu wayibazi bonke benzeni kodwa ehlonipha ukuthi awonke ama groups ala nama age wonke khona nefamily yakhe. Awuhlangananga nomprofeti ethi yini into yenzayo ne? Indaba uchithela umfazi wakho. Usho ngithatha ingane zami zonke ngezana zesontweni. Akwangithi uqinisile. Mhlawumbe umoya umkhombisa iqiniso. Kodwa buku uJesu. uJesu uthe ezazi izono zabo bonke. Wathi ongenasi isono. Njengoba ethe engenasi isono ukuthi zonke izono zabo beziphambi kwakhe so. Futhi ube wayithanda wayizothi wena baba lo ngathi useqala lomdala ozala wena izono this that. But Jesus decided to keep quiet. Wabahlonipha ngisho bengamhloniphi. Wathi yazi ngenzelani? Yasuka enzelani uJesu menza njalo. Hayi uthi uyakupromote, ungathi ungalahleki. Wathi uJesu uyayipromote into abayenzayo. Ufuna ukukunikeza ithuba lokwazi ukushaya u10. Uthi ngenzela mawushaya u10. Kanti usojika. Thola ispace safe sokujika. Akazuyibona impawu zomgaqo la kuno U khona neband ethe masakufaka ucross ngaphandle. Akusho ukuthi akujikwa ungayishaya nje u10. There are other gospel that makes you ubonta hayi vela ngisase ngiya khona ekufeni u10 angisena choice. Akazukhondenywa abantu ubabonta yabolo usemkhondema ngalendlela ukuthi u10 isowucishile. uJesu banika ithuba lika U. Uthi ngenzela le ndoda ayishintsha umqondo kusasa. You save ifamily yakhe. Wathi ongenayo lokho uyanifuba ngikho kule. Ongenasono kubona kunina akamkhanda kamanje. Wagoba phansi uJesu wabhala emhlabathini. Hayi ngicela ukuyekela abashumayeli bakho. Ngibalekela nje umsindo. Wagoba phansi uJesu. Ngoba phansi uJesu wabhala emhlabathini. Lithi iBhayibheli this man eseqaleni yakukhumbula clear. Le ndoda indaba ibheka phansi. Indaba le ndoda ibheka phansi. Ibhala mfela ukukhanye yonke into. Kodwa manje into engimangaza ngayo noma isikhanyile ayingikhondeni. And ayingi-expose kanti ibhalana. Lento uthe ibhala phansi iqhinisela. So ithi
ukuthi ikhanyise lento kodwa futhi angangikhonde mangangilahli iBhayibheli washiya itshe phansi wahamba wathi uba mdala uyahamba wasonelo landelayo ngokwe age yabo kwaze kwagcina sekusela igengele mithi ibuka hey obhuti abadala basekho bonke nabo bakhumbula babeka amatshe phansi kwasala intombazane yodwa noJesu sala uJesu kuphela nentombazane ashona sothi uJesu kuphela kwasala intombazane 2 noJesu lalela ke le ntombazane ibisisemathubeni lokuthi isengafa ke makuthiwa iyafa ngoba lo ophambi kwayo akasazange isona futhi akalazange ihlazo kwasho ukuthi indodana yomuntu ayizelanga ukuba khona nibathandekayo ayizelanga ukuba yahlulela izwe kodwa izela ukuba izwe lisindiswe ngayo waNtombazane yami nama ngulahle kodwa mina ngunika nama conditions hamba leli gama lokuhamba lisho ukuthi isigwebo sakho sikhanselile kusho ukuthi hamba kusho ukuthi isigwebo siphelile kodwa ungenzele nje hamba ungabu usona ngoba into ebikulethela so mina nami ngiyakudedela kodwa ke nowami umthetho unama conditions ngoba njoba eshiqilela nje hayi ngathi ngasho njalo athi ngikhuluma njoba lentombazane kuhlukana manje ama dispensations awu2 kusondela kufika isikhathi somusa kufika nesikhathi somthetho maze sihlangana kusiso yi1 kuma umthetho nomusa ndawonye la ufuna ubone khona umusa unamandla amangakanani umthetho usumi nomusa so wathi umthetho no uma sekufika umusa asikho isidingo sokuthi ngiphinde ngiqhubeke usebenze ayibhawu kwasala igrace mayifika yathi sisi ngiyakudedela ngiyakukhulula ungafanga ngoba umusa ubuthi esonweni uyafa umlo ithi esonweni uyafa umusa uthi esonweni uyanika ithuba asipromote kodwa sithi esonweni ungakwazi ukunika ithuba lokuthi ungaphinda uphile kodwa kunama conditions uma ususuka la emseni nayi condition ye grace ithi hamba ungabusona Jesus alone uma besentabeni phezulu niyazi nonke sengifuna ukukhuleka manje zayiduma lapha ezansi zayiduma lapha kwakuno ne9 hey babhekene nenyakanyaka ufika idumuni lo muntu owayo lithi iBhayibheli kufika ubaba uqhuba umfana uyiletha kule nayo uthi ingane yami khwele kabe idimoni iphose emlilweni nasemanzini madoda ngibona athi nihamba nendoda enkulu uthi uJesu egama la bengithi ngiphuthuma yena ngimfice ngicela ningenze nje ngicela ningikhululele yena the biggest mistake just say Jesus alone the biggest mistake laba bazalwane niyabasola mina nje ambasola nanje ngisola kuba nina nisola ukuthi bahlulwa idemon hayi mina ngihlulwa yiloko ngisola ngisolwa ukuthi bazame ukukhipha idemon uJesu engekho somebody say Jesus alone uyabona mina umpostoli umbuyazi ngikhona lapha wayizothi efika ethi baba wami inkosi ayikafiki inkosi ayikafiki simlinde simlinde bhuti cha listen asikwazi ukwenza lutho iquestion ithi konje ngani masiyenza kanjani engekho asimlinde obana abantu engishomayela nabo kungcono ukuba late ukwenza into kunokuyenza engekho umlinde azafike isandla sakhe sibe phezu kwakho noma ngayidelay kangakanani you will overtake but mina ngangizothi lutho mnteka Jesu kungcono ngavele ngitrende
buka manje lento egijima einkundleni zokuxhumana ngibanika abafundi bakhe yabo nje leyo nto iyahlupha nginika abafundi bakho bazama bahluleka trend into embi kabi bazama bahluleka kanti la kwafanele nje kuthiwa ngifikile kubafundi bakho bathi bhuti nayi sithi lapha ehleli khona nathi silinde yena akakabuyi asilinde uJesu ngoba into enje zenzeka kuJesu kuphela. I'm here to announce. I say I'm here to announce. God is raising a generation that is going to see the glory of Jesus. This season esikuyo season la khona uKristu ezakwampulwa. We shall see his glory. We shall see his glory. We shall see his glory. Jesus alone. Behle entabeni ephethe uJesu kuphela. Behle entabeni ngithemthandazweni yasi. Behle entabeni bephethe uJesu kuphela. Uma befika uPetro we knew ukuthi ngeinstruction kaJesu kwathiwa bangasho lutho. Bathula nebala. Bathi kodwa into esithule nayo iyashisa. AbaFarisi uma bevuka bekhuluma whatsoever they were too late. Because laba bantu bebengakhulumi nje ngento abayizwa ngabantu bambonile khazo. Fast forward sibona ukuthi ngiyathandazana. Fast forward uJesu wakhuphukela ezulwini. Njoba ethe ningayikhulumi lento. Kube ukuthi indoda nomuntu iziyavuka kwabafile. Wathi mangikhuphukele indawo eziphezulu. Njoba sengiqala nifakaza ngakho. Fast forward uJesu wakhuphukela indawo eziphezulu. Kwasala abapostoli including Peter inside. Including James. Including John. They were preaching the gospel by then. Beshumayela ivangeli. Akekho ngazi. Lithi iBhayibheli kwathi besiphakathi besashumayela kwavuka the very same people. Abapriest abakhulu kanye nabaFarisi bavukela bona manje. Bababamba. Sengiyathandaza. Babashaya. Base bebanika icommand nomyalelo engithandaza ngawo namhlanje. Kwathiwa amadoda siyanikhulula. Nizophuma nibuyele emakhaya. Asiwavala amacawa. Hambani niyosonta. Hambani niyokhonza. Kodwa siyacela. Sicela ngabe nisakhuluma kumuntu. Ningashumayeli kumuntu. Futhi ningafundisi ngegama lika Jesu. No, asinenkinga. Qhubekani nokunye kodwa cawani. Asina problem. But never mention the name of Jesus. What never. Ningaphindi what is isizathu what leli gama manje libiza abantu bayanyakaza manje libiza abantu bonke sibona umuzi wonke the whole city abantu bonke bagijimela kini sesiyabona challenge la ileli gama yakani igama khonzani shumayelane niyeke igama na into efuna ukuthandaza ngayo ukuba bayanga kwi transfiguration. Ningakhulumi kumuntu kuze kube indoda nomuntu iyavuka kwabafile ikhuphukele ezulu. Kwasho ukuthi basho kobani bona? Kwasho kubantu bathi lo muntu uyisoni, lo muntu njalo, lo muntu untshintshi, lo muntu lo wantshontshwa. Aniyikhumbula ngithi? Lo muntu lo wantshontshwa abafundi bakhe. Iningi into ayisiphumile. Lo muntu this day bambamba babashaya babapunish. Lithi iBhayibheli mabe badedela base bethi hambani madoda nishumayela nifakaze egameni kaJesu. Listen, phambi kwabo. Ngoba ngiyakutshela mntakama mayikhazumule kahle wambona kahle. Ngiyakutshela nothing will change you. Lithi iBhayibheli ababalindanga base bahamba phambi kwabo bekhona bathi laleli madoda siyahamba siyavuma ukuthi niyasikhulula kodwa sicela ukushiya nayo imessage bathi thina sinakuyeka. Sengiyathandaza manje akazi ukuthi yini uSathane ayenzile nokuthi yini uSathane alwa nayo amele nawe ngayo kodwa lithi iBhayibheli mathi asinakuyeka. Lalelani ukuthi angimemeze ukuthi maye khazimule kahle mawumbone kahle maye sale yedwa nothing will convince you. Bathi asinakuyeka. Abanye bakabasibuze ukuthi uJesu nimlandela njani ngoba kubonakala ngathi ukuthi ezinye izinto anibambi. Nithandaza ezinye izinto niyakhuleka niyamkholwa niyamzila ukudla.
niyamfasta, niyamtithe, niyampledge, niyamcross night, niyamworship night, niyamword to become flesh. Niyamtaba, niyamtshukuma. But when we look at the answers, it look like le ndlela waqala uyenza 10 years back. Kubonakala ngathi akenze lutho. How do you follow someone who's silent? And what do you do? Umuntu omlinde olinde ethi ukhontazo yisho akazolandela uJesu othule ngalona uthandaza ukukhalela uthola ama reports thandaza umntwana amkhangeza amthathe umthole agule uthandazela abanye baphile uthandazela owakhe angaphili. What do you do? How do you follow him? Mo apply aqasha umuntu ofaka isiphandla. Nekuphanele kuthathwe yena. Uthi uyangena wenthiwa we regret. How do you wake up on Sunday and go back and say you are holy? How do you do when you call every pastor to come and pray for your mom? Amthandazele. Ngathi uyaphila aphinda aqhubeka isimo sifana. How do you go? Umbona njani? Akazuyikhonza inkosi ingahlangabezanga isidingo. Bonke namhlanje omdala kuneyinsuku uthuze ungasihlangabezi isidingo. Kodwa still kubonakala izandla siyiphakamisa la abaphendulwe nabangaphendulwanga. Kodwa kubonakala mase sihlabela sithi akekho njengawo. Isilekelele lento lokuthi mhla ekhuphuka nathi sibe khona. Sibe ngofakazi enkazimulweni yasentabeni. Sithi awu noma usungakhuluma kanjani sathane kodwa ngambona. Ngoba izimo zithi akekho. Khona izithe izimo zike ixoxe zithi abathakathi banamandla kunaye. Zike ixoxe ezinye zithi izifo inamandla kunaye. Zike ixoxe izimo zithi indlala inamandla kunaye. Zike ixoxe izimo zithi ukuhlupheka nokuthi kunamandla kunaye. Sibanjwe ukuthi sambona. Basithelo Moses, basithelo Elijah wasala yedwa. Jesu yedwa. Asime ngenyama sithandaza. Jesus alone. Ela singanyazi umuntu siyathandaza. Jesus alone. Uhlobo lwabantu abazo inkosi ebafunayo ufuna igrace yale ya3 asinakuye bathi asinakuye ukukhuluma ngesikuzwile revelation nesikubonile bathi yazi iphutha elikhulu seni late nani ngekho entabeni simbone ekhazimula yedwa uthi entabeni nani ngekho simbona kuvela umo ezosarenda umthetho kuye. Sabona abaprofeti bezobeka ngishama amendle kuyena. Bamemezela uMoses bathi bonke abafuna umthetho ophilile sabo uthola kuKristu. Wamemezela bayifake vele ibonakala akusiyo. Ngisho bethi bayi-imitate kuvele kuzwakala ekseni. Ukuthi hayi ngoba yonke into isibalelwa kuye. Yonke ibalelwa la. Kristu waqoqa umthetho ofaka. Qoqa abaprofeti nokucobo nemendle wayifaka. Wayesithi okufunayo uyokuthola la. Indlela isadlula kwenye indawo. Jesus alone. Ube bengizomemeze kakhulu bekuzozwakala ngithi kodwa abafowethu bese ngasekho ngisho nesidingo soku-off rampa bese ngekho nesidingo sokuzama ukuyilekelela lento uma ufike kahle kuKristu. All what we want is in him. Our
our prosperity in him, our breakthrough in him, our healing in him. Bavusa amehlo babona uKristu yedwa. Bavusa amehlo. Ngeke bafuthu sigijimisa umhlaba wonke lethu masisabona 3 safuna ukukhanda amanye amathabana ke. Masifuna ukukhanda amanye amathabana ke ngeke umhlaba suhle. Umhlaba uzodliwa abantu ababona inkazimulo yakhe yena yedwa. Uthi sabona inkazimulo yakhe. Tulizwe waba inyama. Lithulizo waba inyama. Bese tisabona inkazimulo yakhe. Bese thi inkazimulo enjengozelwe yedwa. Only Jesus. Jesus alone. Siphambe izandla sithandaze. Jesus alone. Jesus alone. It sounds so light, but I will tell you, abanye bakabamenyezwa belandela uJesu abafundi abawu70. Washi isifundise sisodwa nje basigeja. Kanti basaba nje umthetho. Basaba nje nayifundiso zabaFarisi. Wathi uJesu umuntu engadli inyama yamaphuzi igazi lami. But what? Uthini manje? But God, phela iyajikisa labazalwane i-doctrine, teaching. Bageje i-revelation. But what? Utasiphuza igazi lakho sidla inyama yakho. What do you mean? But guys, aniboni siyafana. Bajika babuyele emuva. And Jesus said kubafundi bakhe babesele, nani niyafuna yini? Ngifuna ubone ubani ophendulayo. Nani niyafuna nokujika? Nibuyele emuva. Kwase umoya ekhona phezulu entabeni. Wathi baba manje ningaze niphendule manje ningaze niphendule nenze mistake. Kwaphakamisa wayekhona mhla ikhazimini. Bathi masisuka singasuka kuwe siye kubani? Bafethu mawumbone kahle. Mawumbone kahle. Mina ngithi ayikho into yokushintsha. Othi ngikhulumisa kubo kababa. Listen, siyathandaza. Listen, ayikho into yokushintsha. Ngisho bethu inkosi abantu abaningi bazi ukuthi umuntu ofrempiswa ukuhlupheka. That's not true. You are still a child. Nokuphumelela. Unkulunkulu mayijwiba phezulu le azalahleka uKristu adu. Jesus alone. Ngishabuthi inkosi siyenzeni, Jesus alone. Ngishabuthi uNkulunkulu usenzeni wenzile. Ngishabuthi uNkulunkulu sefixe kuyiphi level, Jesus alone. Ngishabethwa inhlupheko nezimpi singakulandela ziqike nangaphansi komphethe, Jesus alone. Ngisho ngabe kuthiwa impumelelo isiza kuwe ngisho uthule izinto ziqhathaka ngapha nangapha, Jesus alone. Babona uJesu yedwa. Ufuna ukuthandaza. I want to pray with you. There is that glory enkulu kune tabernacle kaMoses. There is that glory enkulu kune yaba prophet. The glory of Christ himself. This glory ikwenza ume. Shabuthu izinto ayisavumume. This glory ikuphumelelisa ngisho ogwadule. It is lenkosi, you shall see no rain no wind, kodwa lemfula izogcwala amanzi. We serve God. This Christ we follow. Ayikho into emahlulayo. This Christ we follow is able to do whatsoever. But ubamandla makuyena kuphela. Sangathi singehla singabona okunye sibona uKristu. Behla labazalwane abantu baphatha umyalezo bawugcwalisa umhlaba wonke, abamix abathi uKristu plus but Christ alone. This is the kind of generation that we are praying for. May God raise men and women who are going to give glory to Jesus alone, who are going to preach the glory of Christ to the whole world. I'm praying. There are so many miracles for this generation. But this is what he wants. Before you are Christ,
uNkulunkulu bengakaze asho lutho kuPetro. Uqala ukuyikhuluma esethola isambulo. Once kwawuyena yedwa uKristu. Waba isizathu sa yonke into. Waba isenta ya yonke into. I promise you. Asivala amehlo sithandaza. Akwazivula umlomo sonke sithandaza. Siyakubonga Nkosi. Come on, let's all open our mouth and pray. Come on, let's all open our mouth and pray. Jesus alone. Jesus alone. Jesus alone. This Christ we follow. It's in a show yakhe. No one can tell us other thing. It's him alone. The transfiguration, what we confirmation. Aye zobanika in assurance. Uthi noma sikafika kuthiwa nezansi. It's Christ alone. Kemandos kobrazo. Mezokola adeskamash. The message we carry is of Christ alone. Mandolobo shikata pres komandaska. Simondoro brakados kola baba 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 baba. Makato pres kala mahazu. Izamandos kola mandala bobosh. Ibras kola baba baba bosinda le hazula bandaro proskadaba. Izanda proskada hazune limbrokonda alaskedasko. Come on, let's all pray. Zembrokoda adosko brahandeskila. Ziprosko deskinda mondosko deskandosko daskisha. Ikodosko de hazina ondoske na mandosko priska deskala azul. Shimbros kupres kenda mandoska bandas kandasko desko bahayo. Shenis kuna andosko daskela adoska brandes kidadoske. He brusko ezupre adasko amandos kodakandos kodishika. Huluskune izuka na andoskure adoka sada preskina maoboskia. Shande koto brekenda andosko bando. Hili priskandos kula maasule kadandosko. Hula kadara kopasikata. Woo! Solo ondos kula azela maandoska mahazia. Ula handos kola azete brandes kula disco mandaska. Solo tu presketa mandaska dosko. Ula mandaskita ororombreskete skina andosko. Shiko dondes kitas kandos kuta bandesko. Ibrosko sote tata. Irakakakakakakakaka. Shili tu te patokonda takondo dokanda katakomba tatokositama. Yila mando skula adeske do skula. Shana katakando kolamando. Urakadeske. Shake dondo. Sari kadara. Urakakakaka. Nai emando andando skupa deske. Shula pates damando skula adaske. Suri gridando dorodes kendeske. Prondo skula mandeske. Irakadosko. Sharakadasko. Irakadosko manda. Thank you, Holy Spirit. Manganondos kombandandos kombandaskede. Shila preskenda mandos kula datka. Can we take just 1 minute and pray? I feel the anointing. Ili, hand of prayer kando school. Zete tamando skute. Hila mando skula mahandosko. We are chosen. Ukunyukela na intaben phezulu. Ukuba yosibonisa inkazumulo yakhe. Nakulali sodo the whole week. Uchuzile ukuthi phezulu. Uchuzile ukukhuphuka nathi kuyi word become flesh.
He want to ufuna ukukhazimula phambi kwethu so that sehle kule ntaba sine sure he is the Messiah. Sheni ondo hoskandamo shepres kemo siyokwehla sikule ntaba sine sure he is our healer. He pros kolando sonbenda siyokwehla kule ntaba sine sure he is our deliverer. Irakera bra soro prekadara bro ikarakadokosha siyokwehla kule ntaba sine sure uyayifuna ebhali. Ilamandos konemashi. He's our savior. Ilamandos kola. Shipros komandaska. Ngizomoya ingcwele ethi ubusuku beassurance. uNkulunkulu uzokunika isiqiniseko. I am. kuPetro wayizomtshela uPetro le yanto embulekile. Uyibone kahle, umbulele kahle. Ngizokunika assurance. I feel the stamp. uNkulunkulu khonto azoyigcizelela ukufaka istamp. Ngizwe uNkulunkulu ekhanda uhlobo lwebandla ongasekho into ongaphinde uyishenye, because I see uNkulunkulu eletha izinto ezofana nama evidence. You have been praying. Bokade uthandaza all along. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu akezwa, but ngizwa lobu busuku khona abantu abazophuma la bephethe izinto eziphatheka ngesandla. Bethi Sathana ngeke usangitshela lutho uNkulunkulu. Jesus is Lord. I'm praying. This is what I see. There's a kunomuntu ola endlini mangizosebenzisa igama ngicela ukuliboleka desperately. Uyabona umuntu obe desperately praying kuNkulunkulu emkholelwa something. Sekukhontethe engqondweni yakhe. Uyazi uNkulunkulu ngazi ukuthi umthandazo yami akayi-attend. This is the night of assurance. This is what I see, because as I minister, njengoba ngithandaza manje umoya ngcolo bengibona izulu livuleka. Khona izinto kunezinto angazi into awara imthandazo emdala. Yabona? Imthandazo emdala. uNkulunkulu ayiphendulayo. Emdala. uNkulunkulu wenza into, because I hear abantu abafana noSara. Yabona abantu abasebefikele isikhathi sokuthi hayi shothi uNkulunkulu ngeke asayenza lento. Kodwa mbona uNkulunkulu eyovula eshalofini. This is what I see now. Elanda umthandazo kade wawukhohlwa. I don't know, but umoya ngcolo ngathi utargetele izinto ezistubborn namhlanje. Because in the realm of the spirit, when I was praying, come here, the Lord said to me, pray against the spirit of bengilwa nomoya the stubborn spirits. I'm a demonic resistance. And I was just checking, why, Lord? No. The enemy imegating so, because kunezinto ezorelezwa, and the enemy izama ukuvimba nangayo yonke into ngoba it's long overdue and it's high time. Hallelujah. And when I was praying and
the Lord said, le message ozoyishuma namhlanje assurance. I-transfiguration kwakuyi-assurance. I-aim kwakunika isiqiniseko kulaba. Uthi manehla la, nitshele nalaba. Uthi I am. After this conference, ekale Monday ezophela Saturday, I'm telling you, God, khona into uNkulunkulu azoyenza remarkable. Something ezokwenza ukuthi yazi bafowethu, uma uNkulunkulu enze lento le, yabona uJehova nje obenze lento, ayisekho into engangenza ngimgabaze nakonye okulandelayo. I was telling my wife, uNkulunkulu sibona khona impilo strong besikade siyilo. Sabona uNkulunkulu ebhawisa. Strongholds are strong. They're strong demons. They're about the highest level of demons. Sengitshela unkosikazi ngathi ayazi. Uyazi lento bengeyona impi le. Ngathi yabona lento. uNkulunkulu besinika ishow sign. Yokuthi noma yini enye yoqhamuka. Sovele sibambe lo. Sithi uNkulunkulu mewala wanqoba lokhu wena ungubani wena ntaba. Phambi kaZerubabel. It's the same anointing. These are the same glory. Kunentaba izokuwa namhlanje ngasitapho. Namhlanje kunentaba eyiwayo. Khona into engathi stubborn, engathi maphaphu kwakho for the journey yakho yokholwa spiritual khona ama stubborn spirit abhawayo namhlanje financial khona ama stubborn spirit abhawayo. Wena uzoyekhaya ukhululekile ngegama lika Jesu. Uzoyekhaya ukhululekile. Kabanda. The reason I want to stand here, listen church, sizokwenza umthandazo ka 1 minute. Umoya ngcwele uthi, this is the night of confirmation. Uthi namhlanje akekho ozokwehlala emngabazi uNkulunkulu. A question by words? No. By what? God is going to do into obungacabangi ukuthi uzoyenza, and it's going to happen upon your life. Ngiyazwa namhlanje ukuthi amafutha ugcobo kaNkulunkulu phezu kwami. Namhlanje kuzoqaqeka amayibopho, kuzoqaqeka amafindo, kuzoqaqeka amakandango. Namhlanje we are targeting the stubborn spirits. Kukhona into osukhonze nayo iminyaka. Usuzofuna ukwamukela manje. Uthi lento shuthi ipackage yejeni yami. I see disconnection. I see disconnection. I'm telling you. I see disconnection. I see disconnection. Ngibona into ebekade inamatele in your spiritual life for a long time ukhonza nayo. Andiyiva empilweni yakho. But I see God. Ngicela ngizama ngemicrophone engezokuhlupha manje ngoba ngiyeza ukuthi ngiyalwa manje. Ngiyalwa. When I was praying, I was fighting against the spirit of resistance. The stubbornness. Stubborn spirit. Thank you, sir. Ning pick up eleyo. Thank you. Ningenzele yona ibe ikhona. Bas qatsheni. Kunabantu namhlanje of inkosi ezobavulela amatilongo. Khona abantu ozovuleka amatilongo. Lalani bazalwane. Namhlanje the realm of the spirit sivula ngenkani ngegama lika Jesu. Uma kuthunjwe ngicela ngiphandle bafethu. Uma kuthunjwe abantwana bakho bazokhululwa. Uma kuthunjwe impilo yakhe izokhululwa. Uma kuthunjwe i-breakthrough yakho yama finances izokhululwa. Lento obumkholela yona hayi khulekani. Siyijwayele le game. Funa sithandaze. And the devil is trying to touch on his too, but there's no chance. There's no chance. I want us to pray. Ngifuna namhlanje singene ku spiritual warfare. Wonke umuntu athathe igunya lakhe. Lalela, nkathi uthandaza ubiza igama lika Jesu. Lalela ungalifaka enye into, Jesus alone.
And usathana usefuna ukusenza sangathi sifuna ukulidoubt igama lika Jesu kodwa ngilekelelana usefuna ukusenza sidoubt igama lika Jesu size sifuna ukuthi akangcono khona nezinye izinto namhlanje amasithandaza sizolibiza igama lika Jesu. I am telling you kuzoqhathaka icancer qhathaka izifo kuzoqhathaka amadimoni kuzoqhathaka ukuhlupheka kuzoqhathaka usisi ngegama lika Jesu. Jesus alone. Mina ngisasho namanje lali igama lingaphezu kwamagama onke. Usathane ufuna kaze ngathi igama lika Jesu sengathi into elekelelayo ngento esesizwa ngento ethize. Jesus alone. And we'll never stop to preach this name. Liyasindisa, liyaphilisa, liyakhulula, liyayivula iminyaka evaliwe, liyayiqaqa ibopho, liyabuyisa okudukileyo, liyayivula iminyaka. Shakatabra. Damondo skenda. Zundundundu ndundundu. Din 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 don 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 don. Zonde tendandando sulata. Lisihlangu sethu sikwazi ukufika ngalo. Amadimoni kulaya power. Amadimoni ayapower kuleli gama. Abathakathi bayapower kuleli gama. Ukuhlupheka kuyapower kuleli gama. Yebo, isifo siyapower. Into sakho fanele ivuleke namhlanje. Into sakho fanele ivuleke. Into abapha umshado wakho namhlanje iyavuleka. Into abapha incebo yakho namhlanje iyavuleka. Angozola adadabo. Sude tendamanda. Idabuka lama agents kaSathane ngoba umlilo uhamba yonke lendlu. Amandla ahamba yonke lendlu. Bagaba. Yilabo shindama. Stubborn spirits. Silone kwaka namhlanje. We are facing the strong men. We are facing the strongholds. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. No more resistance. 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 No more resistance in the spirit. I was missing Kamara just stand as a song. Come on, everyone is in prayer. Everyone is praying. Come on, Zion, we are fighting here. Come on, we are fighting here. We are fighting here. Sharakaro Brokos. Sakateka. Come on, we are fighting here. Come on, church, we are praying, we are fighting. Break the yokes. Break the yokes. Tsunami Baba. Ogama findo. Ayakakwa. Ogama chains. Ayawa. Uraka raka raka. Come on, prayer, pray the spirit, pray the spirit, pray the spirit, pray the spirit. Demolish. Tunisingaba. We see Donka. Jesus alone. Jesus alone. Jesus alone. There's power in the name of Jesus. This is Sango. Sondo mande de namandondo. Ipros cumbrandos culadaskeda. Shili pricandos culasia. Funagani Masulu. Funagani Masulu. Funagani. Yalaba Shandalabo. Jesus be glorified.
Alabasikata. Come on, everyone is praying, no one's silent. I see something here. Everyone is praying. I see something. Come on, everyone is in prayer. Come on, everyone is in prayer. I'm praying for you, Mama. I see Jesus doing something in your life. Come on, everyone is in prayer. No one is silent. Everyone is in prayer. No one is silent. Ayikho into yophindibapha into zakho namhlanje. Siyohlasela lezi zinto ezibapha impumela lakhe ekhaya. Uma ngabathakathi mabakhohlwe. Uma ngamadimoni awakhohlwe. Uma kuyizisebenzi zobumnyama ayikhohlwe. We are anointed tonight. We are anointed tonight. Asizelanga ukuzosonta sizofula umkhathi. Asizelanga ukuzosonta sizofula umkhathi. Sizofula umkhathi. Sizohlakaza. Makoshanda bondo. Membres que la babadosh. Sombre kados kamandai. Come here, Mama. Come here. What's up, Mama? Mambros kudish. Ebrandes kidapro. Sanda mahandosko. Yeah! Jesus alone! People must know ukuthi inkazimulo kaKristu yona yodwa is able to raise the dead, is able to save souls, is able to heal, is able to open the doors. Jesus alone. Jesus alone. Jesus alone. Jesus alone. Kwenzakani ma? Jesus alone. Okay. Jesus alone. Somebody say hallelujah. Everyone is in prayer. Everyone is in prayer. I see that Jesus is delivering some people here. Makoshanda mai. Kemanono lobosh. Makodi sifa something wena kasistapon. Namhlanje siqhatha nenkazimulo kaKristu. Yona yodwa bafowethu. Siqhatha nenkazimulo namhlanje. Yona yodwa. Jesus alone. The world must know that Jesus alone can heal. Jesus alone can save. Jesus alone can break the yokes. Ngizofaka istemp. Laba abantu bafanele bazi ukuthi uJesu kuphela. Ngenkazimulo yakhe yodwa. Akudingeki ithabanakala likaMose. No, lika Elia, thank you. Jesus glory alone. How I wish. Church make ngabuyele kwekholweni inkazimulo yakhe yodwa. Undiluted. As I hand over the microphone, I want to invite someone before we take a special offering, then I close. If there's anyone in the house, what impostor Lubuyas. Ziningi into engayibona kodwa ngibona sekumuJesu yedwa phambi. The only answer. Wena isixazululo. Maybe you invite you omhlobo. Tasiyene enkonzweni. We don't want to disappoint umuntu oku-invite. And we don't want even to disappoint Christ. Mathola uJesu namhlanje impilo yakhe benokuthula. Ukule building awukwazi umama uJesu, you may lift up your hand where you are. Ngaphambi isandla sakho ngokukhulu ungangabazi.
before senze a special offering then I close. uNkulunkulu akubusise futhi. Khona umunye nesandla engisibonayo lapha nomhlobo wami. uNkulunkulu akubusise sisi wami. God bless you. And she's crying. Yo. Sisiza ngoba siyithatha serious lento enzeke empilweni yakho ngicela usukuzela ngaphambili. Come my brother khona bephamse ngapha. Khona nomunye engamboni. Khona nomunye engamboni come. Come sisiza. uNkulunkulu akubusise. She's crying. She's crying tears. Khona nomunye othi Jesu. Woza mhlobo wami wasangabazi. Come dear. Jesu uyawabamba nama teenager. God bless you. Jesus alone. Bathi mabe phakamisa amehlo bangabona umuntu omubi babona uJesu. Ngitshela abantwana benkosi manibone yena yedwa. Aka disappoint. Ufuna ukwenza lo mthandazo ngoba sesizonikelana umnikelo wenkosi. Ibandla lebalekele ethi inkosi uJesu. Namhlanje ebusuku inikela kuwe. Ngiyakholwa enhliziyo yami. uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Jesu uyaphila. Wamloba wami ngiyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Yena yedwa. Ngiyabonga baba ukwamukela umusa ngisaphila. Amen. Ngakanikeza umvangelo uKambushe ufuna senze umthandazo. Father, thank you. Uthi obenzela umusa labazalwane. Thank you Jesus. Uthi amehlo abayavulwa abona wena kuphela. Ngiyabonga baba from today bazokwehla kule ntaba bengenayo enye into. Bathi Jesu kuphela. Siyabonga Nkosi. Sinikeza udumo lonke izinto zonke ezibalelwa kuwe from today going forward. Umthetho nabaprofeti kwagcwaliseka makufika wena. uNkulunkulu ophilayo. In Jesus mighty name. Amen. uNkulunkulu anibusise. God bless you. Cela abathandekayo silethe umnikelo wokubonga enkosini. uNkulunkulu menza into kunomzalwane olapha emuva ufaka isikhafu engathi sineme. I don't sinani sinengwe. Anganoma isikhafu noma yini. This side. Ufaka isikhafu engathi si gold and black something like that. Yeah, I think that one. Yeah, oh my sister. Manje ngathanga uthandaza special. Siletha nomnikelo bazalwane bami. Sesiya wokubonga. Ngiyazi some of us siyafuna ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma kanje noma enza kube khona isupport esiletha. Uma ngicela ukuthi ngikuthandaza lesise. I don't know what. Angisho ngikhonte wrong. Thenja ngikuthandaza nje. So, mangiphamisa amehlo. Ngidlulisa nje amehlo ngoba nayo into engangumake ngayo. Uthi ngicela pray for that woman. Let me pray for you, Father. Ngiyabonga Nkosi. Uthi uNkulunkulu owenza imihlola nemangaliso. Namhlanje uzoprove to this sister ukuthi uyinkosi engekho lutho emahlulayo. Usuyile Nkosi namhlanje uzogudluza izintaba. Uzokwenza into ebengacabanga ukuthi usengayenza. Ngiyabonga. Thank you. Nalento besethi hayi sengibona ngathi uNkulunkulu engayasayenza ngiyabonga. Uthi uyam-attend. And you do it for your glory. Until the whole world was uJesu kuphela. Ungenza lezi zinto. I give you glory. In Jesus' name. Amen. Cela ngiphe isikhwama sami. Cela silethele umnikelo. Let's all come and give. Bazalwane ngicela uconfirm lento. Uma uNkulunkulu ekuthinta noma ngasiphi isizathu. Ama move anje kufanele sithathe advantage. Impangeni ifuna ukubhodlozwa ile.
empangeni ifuna ukubhodlozwa umhlathuze ufuna ukubreak and siyabonga babukhambo usho ulalela uNkulunkulu. There's a big revival uNkulunkulu afuna ukuyiqhumisa this indawo ezakhele uNkulunkulu khona umthombo awenzayo. Asibe sizasonikelana bazalwane, sizanisonekela. uNkulunkulu inkulu into afuna ukuyenza. Come if Lord touches you, come and give. Asizanisonekela bazalwane, come and give. Come and give. God bless you. Come and give. Come and give. Come and give. Let's come and give. Support umsebenzi wenkosi. Come and give. Let's partner with the Lord. Come and give. Singabali. Just for this week, wenza into ongayijwayele. Unikela ngendlela ongayijwayele, ulala ngesikhathi ongasijwayele. Wenza into ongayijwayele ntambama, uzothola ama results ongawajwayele. For different results, you must do something different. Yastaka impilo uma wenza into oyijwayele njalo, ubothola ama results afanayo. Fanele ube khona indawo la stretch khona so that you will see God indlela different. God bless you sis. God bless you. God bless you. Sisters. Hello Zama. Father, I pray. Thandazela uThabisa. Ngiyabonga baba uthi isandla sakho siphezu kwakhe. In Jesus name. Amen. Umushona le uthi uNkulunkulu angithandazele indodana yakho. Sasinikele ngaphela. God bless you sis. Bless you sir. God bless you. Ngicela sishayele umpostoli izandla egameni likaJesu. Sesihamba bazani, thank you for your time egameni likaJesu. Postoli siyabonga kakhulu baba. Samukela konke uNkulunkulu akwenzile ngawe namhlanje empilweni zethu. Egameni likaJesu. Amen. Singelibonge sonke nawe. Igama likaJesu baze emsebenzini ongaka. Amen. Kusasa siyahlangana same time bazalwane. Ubaba umpostoli uSihle Ndlovu uzobe khona phakathi kwethu kusasa. Ubaba uLinda Sibiya uzobe khona phakathi kwethu kusasa. Ubaba uMeya nekhanseli yakhe yonke bazobe khona kusasa. Siyabonga kakhulu. So ke umuntu osebenza amasipala akakwazi ukulova ke kusasa. Umlungu wakho uyobe lapha. Asamukela umusa. Baba siyamukela izwi olikhulumile phe kwethu namhlanje. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha malingantshontshe malingalahleki uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Amen. Ngicela umuntu ofisa ukubeka izandla abanye besaphuma cela uze ngaphambili sikukhulekele. Buthi nje ngiyafisa ukuthola izandla namhlanje egameni likaJesu. Ngiyacela uze ngaphambili abanye besaphuma bemakhaya mawufisa ukubeka izandla ngicela uze lapha ngaphambili sizokwazi ukukhulekela. God bless you. Phamisa izandla zakho. Cela usheshe ufike bazalwane indawo yaphela uyabona. Phamisa izandla zakho. Cela ama-ushers angisize.